ngibingelele egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Angibingelele 540 Ministry umzimba wonke kaJesu. Ngibingelele izinceku ngokwahlukahlukana kwazo. Abashumayeli abavangeli yibandla lonke likaKristu omama intombi nezinsizwa isound system ngapha abashaya abahlabeleli bese ngibingelela ubuholi base Rock of Life wonke amadoda nama committees wonke ibandla lonke la sihlangene khona egameni lika Jesu. Ngingakakhuluma bazalwane nginengoma nje engifuna ukuyihlabelela for 2 minutes. Ethi nanti yana silibona amehlo enhliziyo izulu bazalwane izulu ikhaya lami lapho phumula khona nanti yana silibona wadla Jesu washweba Sathana kunjenje kwenzeba hayi kunjenje kwenzeba uphu Jesu usezulwini wenza ulindi ibandla la wenza ulindi ibandla la wenza ulindi ibandla la ungazuphela u15 minutes. Shout hallelujah. Hallelujah. Ekugcineni ngibingelela umpostoli uBuhadebe nomama na wonke amadoda neteam emnqungileyo kulombono. Ngibonga bazalwa lethu bengilitholile. Ngisuka le ndaweni ekuthiwa kusozwa thina eBhamshela. Bengiplana ukuza nabazalwane ngeshwa izulu hayi lina kakhulu ngala. Kungcono la emsinga liyana ngala. Kwabona ngathi ngeke kulunge. Abasala abanye kuhamba amasosha. Bangcwele ngizochaza isihloko esithi i-evangelism ukuvangela akuxabane nebandla. Kodwa kuusizo ebandleni. Awubuzi makhelwane uzokhuluma ngani mfundisi?